Ngokusho komnyango wezemfundo eWestern Cape, zingaphezulu kwekhulu izikole ezikhahlamezwe isimo sezulu esibi ebesihlasele esifundazweni kulezi nsuku ezedlule. Uhlelo wesigungu esilawula isikole i-ACJ Phakade Primary uthi ngaphambi kokuba abafundi baqale ukufunda kudingeke bekhiphe amanzi emagumbini okufundela. We had to first clear out the water inside the classes because the roof sheets, we have roof sheets about plus minus 30 roof sheets that are gone with the wind. But it's the roof sheets that are the transparent one, the plastic transparent one. So we had, if it rains now, the classes will be flooded with the water that will be coming in through the roof. Kusenjalo, khona eWestern Cape Kayamandi, abantu abahlala emijondolo sebeqalile ukuvusa imijondolo yabo. Kulandela ukucekelwa phansi kwayo ngumlilo oqubuke ngempelasonto edlule. Kusolwa ukuthi omunye wesilisa ohlala kuyo lemijondolo washiya ibhodwe eziko waya endaweni yokucima ukoma, indlu yasala yasha. Labantu bathi namanje basalinde umasipala ukuthi ubalekelele kokunye njengoba wawuthembisile. We are still waiting from the municipality. We don't have anything, we don't have clothes, everything has been banned. Even the shoes, I don't have shoes. Umasipala uthi ubuholi besifundazwe sebuhlonzele sisimo njengesiyinhlekelele yesifundazwe. Ngakho isifundazwe isona osekumele sibheke indaba yokuthi abantu balekelelwa kanjani ukuze baqhubeke nempilo.